Idolobha leguqe ngamadolo, imvula ene amasonto amathathu idale umonakalo wezikhukhula. Amabhizinisi angene osukwini lesithathu evaliwe, alahlekelwa inzuzo kanti nabasebenzi bakhahlamezekile. From last 3 years I see that I'm getting the water in my shop, and now these 3 days I'm now closed the shop. I couldn't do anything. Even my many workers, they are not doing anything else, and I lost too much things. Even about my 10 fridge is already damaged. Kepha ithi lapho sibavotele khona asiboni ukuthi umsebenzi wabo yini ngoba still 3 years lo besho amanzi lokho ephumile kule ndawo, and abadayisa la emgwaqeni kumanje balambile abantu abakhona ukwenza amabhizinisi ukuze bakwazi ukondla imindeni yabo. Ngicabanga ukuthi according into ekufanele yenziwe about town planning, because town planning I think it was wrong. Iyona ekumele ilungiswe kahle ngoba lamanzi lawa aqhamuka emfuleni bese kapakela kula edolobheni, so I think town planning kumele bayibhekisise la Emnambithi. Ngeledlule iKZN imenyezelo njengendawo yenhlekelele emuva kwemvula enamandla kwashona abantu abayisithupha. Umnambithi ungaphansi kwesifunda uthukela okuyindawo yakamuva ekhahlamezekile. Umuntu uyafisa ukuguqa ukuthi cha abasibale nathi manje njengenye yendawo ezehlelwe izinhlekelele ngoba kuleli viki njengoba lemvula inetha miningi kakhulu imizi yabantu esibhidlikile nedolobha selizela cwila ke manje. Umeya uthi balinde kuphethwe zonke inhlelo zokuthenga kwezindingo nqangi ukuze umsebenzi wokulungisa amadrain asedolobheni uqhubeke. Babili abantu abasathungathwa emva kwezikhukhula zesonto ledlule.